Sinibingelele babukele emakhaya sindlovu Dikida Film Productions. Sihambe sahamba sikumkhulunqushi njengenjwayelo. Mkhulunqushi kunjani? Siyaphila baba kunjani? Ayikhehla lami ayi bayakhala. Bakhala impela ke manje ngesilwane nje phela, ngesipoki. Awutshela abantu umkhulu ngale sipoki sakho khehla lami. Asibingelele sibonge lethuba Ndlovu Dikida. Futhi angeke ngande ngomlomo. But engingakuchacisa noma engakuchaza kubalaleli emakhaya ukuthi mangabe